Slondi. Into engilethela mfethu ingoba ingozi owahlangabezana nayo. Ngiyazi ukuthi ubongazi. Kwakuyimi. Oh. Sathi udlalile ngami. Nena bekashana enkulu kamenze ephuze umlaza ngameva nena bembubu nena besilo lalela ke ubukeleke iNyoni TV check kwenzakalani igama lami ngu-MC Gwatsho noGwatsha ozikhundla khundla namhlanje ke sibhalelwe insizwa la njengenjwayelo uSandile umfoka Mkhize ukhabazela esibhalela ke la udaba lokuthi uyafisa ukuthi asihambe simphelezele lapha endaweni eseHamba State lapho khona kunesincanakazana noma kunomuntu afisa ukukhuluma naye okuwulondi wakaMthembu bafisa ke ukuthi ke edlulise noma ezoconfess into ethile kuyena so ke mbukela ngasekhaya thina sikwenzakalani noma ngabe iphindaba sithatha serious futhi sisukumela phezulu buka ke njengamanje umbukiso panya panya siyakuthatha sihamba nawe wena kwakho sinikeze ihlo usikuthathe sikubeke Hazo masidele kodwa bese ikhona. Sekhuleke ekhaya. Knock. Yebo. Sekhuleke. Yebo. Awu, siyabingelela njani sisi? Siyaphila. Siyaphila. Hayi ungathuki sisi igama lami nguGwatsho ngaphansi kweNyoni TV uhlelo kwenzakalani. So ungathuki ngihamba nje nabafowethu laba abaqapha isimo mangabe sisebenza nendaba amakhamera futhi ungathuki. Angazi noma uyena uSisilondi lo. Yebo, uyena. Yes Sisilondi. Kunomuntu oyewasibhalela lapha esibhalela ngodaba oluthile. So wasesithuma ke thina siyathunywa eNyoni TV la suke sithunywe khona bese siyafika. So kunezinto afisa ukuyixoxa nawe so wasesithuma ukuthi ayasize la ekhaya so asazi noma usisa ngasinika lelo mvumo noma igunya lokuthi simlanda umuntu esihamba naye mhlawumbe embone ezwe nodaba isiza ngalo namhlanje la ekhaya. Futhi kunzima ungangena sikhulume endlini. Oh okay siyabonga. Singena madoda. Unotheka mnandi la endlini yakho sisi. Lotheka mnandi endlini yakho. Nomkhuhlane wasibulala. Yes, njengoba besimchazile igama lami uGwatsho ngingowazungu. Ngaphansi kweNyoni TV uhlelo kwenzakalani. Njalo ke thina mase uhlelo siyabhalelwa abafowethu makhona izinto ezithile abafisa ukuzazi noma ukuzizwa noma impendulo ezithizeni so kunomfowethu esihamba naye la ngaphandle onesifisa esikhulu sokuxoxa nawe Sisilondi so ingakho nathi sila ingoba silethe uyena uyafisa ukukhuluma nawe nganoma singamlanda umfowethu uze ukuthi yini kangaka afisa ukuzwa kuwena noma afisa ukukhuluma nawe nanokubona ukuthi ubani lo esikhuluma ngaye. Ubhuti ubhalele nina. Yes ubhalele thina njengeNyoni TV uhlelo kwenzakalani ukuthi uyafisa ukuzokhuluma nawe. Ubengeke akwazi ukungifonela. Ngicabanga ukuthi udaba olucayi lolu nolijulile oludinga ukuthi mhlambe kube khona nathi nabafowethu laba abaqapha isimo noma kungeyona into embi kodwa nje uyafisa yena ukuthi ezokhuluma noSisilondi. Ya manje angazi ngidadewethu noma ungavuma yini simlando mfowethu umbone eyikhulumele mhlawumbe lokho afuna ukukhuluma nawe. Ningamngenisa noma ngazi ukuthi besemaphi isidingo sokuthi athumele nina lo muntu. Hayi siyabonga kakhulu mzethe awusitholele umfowethu la ngaphandle mfowethu siyabonga kakhulu. Ya sisimanje la uhlela wedwa yini? Yebo bhuti ngihlala nomunye uanti okuyena okusizayo. Yebo. Kodwa kunonothele kamnandi la engene yakho futhumele kamnandi. Kuyasho ukuthi ayindleledi le. Ikinda noma umuzi wakho? Hayi umuzi wami. Umuzi wakho. Madoda. Iyangashayi kubaba ekhaya.
nawe siyomchazela uma ukuthi ukhona ayusho ukuthi hayi Inyoni TV le aza phela abanye abafutha ba understand mase fica mina njengonogwaja ngihleli la kusofa wakhe kasofa wakhe lo noma imuvi kodwa nje siyomchazela nawe ukuthi hayi TV le mama yabo phela abanye abantu hayi ababuye bengaqondi ya kodwa ke siyabonga ukuthi usamukele lesilindi ubhuti efike la nawo nangenzela ubhuti ya dlula ngapha mfethu uchaza ukuthi usandile yes uyena sesebenza ukuthi akhulume nami phela ucelile uguqe nje ngedolo wathi uyacela ukuzokhuluma nawe kodwa ke bengicela nami ukuthi ngihambe ngisondele ngikwazi ukuhlala kahle la ngoba ngiyafisa ukuthi ingxoxo ihambe kahle mangayishaya uma ngathiwa njalo yes uyena ubafo ebengikhuluma ngaye ngithi usibhalele uyafisa ukuzokhuluma nawe cansi insizwa ongayiqali noyaziyo nayo futhi mhlambe esoyinikeza ithuba bese isho ukuthi cha yini lengaka ebefisa ukuyikhuluma nawe ngoba khona mfowethu Sandile nangu sisilondi siyafisa ke nathi ukuthi usichazele ngoba idlelwane benu nobabili ukuthi ke kwenzakalani ngoba phela siyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani safisa kusilandise ke mfethu ngoba sesifika la ekhaya uLondi sahlangana naye engozini yemoto and kuleso simo kwakuyisimo esibucayi cause mina engamthatha ngamisa esibhedlela nakhona esibhedlela bengumuntu obehleze emnakekela ngaso sonke isikhathi ngimbheka unyaka kwaku 2013 sihlangana naye etholakala engozini yemoto so kube leso sikhathi ke ngihleze nje ngimbheka bekuyisikhathi esinzima kakhulu ngoba ungcono manje ngoba usekwazi ukuhamba nangamakhashizi kanje kahle kahle ubehamba kulesa simo ubehamba besahamba ngewheelchair sasinzima kakhulu isimo oqala sasinzima kakhulu and ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi sihambile isikhathi ke wazi wakwazi ukuthi akwazi ukusebenzisa namakhashizi because ngase ngilahlekelwe ithemba ukuthi mhlawumbe angakaphinde futhi abe ngcono empilweni ngoba wena dumnakekela futhi esibhedlela yebo kwakuyimini impela ngaso sonke isikhathi ngihleze ngiseduze kwakhe ngimnikeza lolo thando lokuthi azizwe naye comfortable nje alright ngiyezwa mfethu ukuthi wena kade umnakekela ne ngifuna ukuzwa ke kuwena sisiloni ukuthi uma ikunakekela ubafo inhlobo zona zakho bezikuphi kulolonke loludaba ulimele usesibhedlela yonke lento nje yenzeka bezikuphi ihlobo nemndeni wakho bodi uyazi nawe la kunzima khona ihlobo nabangane kuyabaleka akubi khona eduze kwakho kodwa ubodi since nje ngaqala ukulimala bekuyena okwazi ukungibheka engenzela konke engikufunayo yebo alright mhlambe ngibuye kuwena bafo nangu kusisi umsizile wamthola wamhambisa esibhedlela wamnakekela wamenza yonke into ke so inhlansi yokuthi ube nothando lwakhe uzumthanda umuntu elimele mfethu isebenza kanjani ndini no into iqale la ngo2015 lapho besithanda ukuba ngconywana nasekulimaneni ngase ngibona kwase kufika lo ukuthi sengihlale naye isikhathi eside from 2013 nihlangana 2013 yeah ngesikhathi sengozi ngiyabona kutheme esethanda ukuba ngconywana ngo2015 ngase ngiba nayo inhlaso yokuthi ngibe nothando lwakhe because nami ngimbona ukuthi akanawo abantu vele abaseduze kwakhe ngase ngibona ukuthi ngingaba umsizi eduze kwakhe impilo yakhe yonke ngaleso sikhathi yebo mhlawumbe ukuthola nakuwena sisike nangu ubafo usekusizile usehamba ucela uthando wena waqala ukubona nini ukuthi hawe lensizwa le uyazi ukuthi nje nami ingaba sebudlalelene nayo qaleni nesilundi kwasekunesikhathi
emva kokuthi ekusize. Yebo. Indlela benginakekela ngayo iyona ebikhombisa ukuthi inothando noma engakaliphimiseli. Futhi indlela enza ngayo like ukunakekela bekunakekela indlelani ngifuna ukuthi sithi ukungena nalapho mhlawumbe kade kuphathela ukudla ekuchecka usuku nosuku ekufonela benze njani? Ubefika usuku nosuku esibhedlela ezongichecka. Umuntu engazathi uyena useduze kwami. Kodwa engasheli. Engasheli engenzi lutho. Madoda. Idla ngamabala lengo. So shuthi wena sisilondi ngaleyo ndlela leyo ke kwaba sekuyakhandeka uthando nakuwena. Engakakushili. Yebo. Shuthi ngamanyamazo nowamqoma engakakushili. Uyazi na umuntu mengabe kunakekela. La umndeni ungekho khona nabangani. And kuyena yedwa. Ayi majita qoshana amaphoyinti kuthiwa umuntu umamnakekela wenza sure mfowethu nakho usisi umhambisile esibhedlela uyamnakekela umenzela yonke into uyasho naye ukuthi cha wawenza konke ngeqiniso kwaze kwafika inhlansi yotha awubanga nalona uvalo ukuthi yazi lo muntu ngimtholela imelo kodwa manje sengifuna ukumshela noma sengifuna ukumgawula bentombi yami awukaze mhlawumbe kube nalawo mahlonyana lawo ke ukuthi bazothina abantu umuntu yabo phela mhlawumbe uhamba ngendungu yakalekisa uyabo umuntu osesibhedlela. Yebo ngisho ukuthi kuye kwaba nakho lokho kodwa uthando alikhethi ukuthi liba kephi. Ngisho noma kuthiwa umuntu ukwesiphi isimo kodwa monalo uthando lwakhe umuntu uyakwazi ukuthi umsondeze eduze. Kudependa ukuthi ke wena uzokwazi kanjani ukuthi umnakekele lowo muntu loyo. Ingakho ke nami ngazama ukuthi ngamandla omonke noma ngithathe isikhathi ukuthi ngimtshele ukuthi ngiyamthanda. Bengifisa ukuthi naye azathi ukululama kuleso simo sakhe bese ngikwazi ukuthi ngimsondeze eduze. Shuthi nje lapha amanesi odokotela bese bazi nje ukuthi mfethu makufika umsandi hayi kufika umuntu kalondi. Yeah nakhona lapho bese bengithatha njengomuntu wakhe. Ungakabi umuntu wakhe. Ngingakabi umuntu wakhe ngoba sebeyazi. Babuka nje isenzo mfowethu. Yebo ngoba bese bebona usuku nosuku ngihleze ngifika kuyena yabo kushuthi nje bese bazi hey Londi nangu umuntu wakho. Yabo. Ya nesisilondi indaba yenu bafethu ijulile ithi ayibe bhlungu kodwa futhi ijulile. So ngifuna ukuthola ke nangu mfowethu la uyafika njalo uyakuvakashela ulethela izinto amanesi ayakubuza nawe ukuthi umuntu wakho nilona so wena wawuvuma yini engakakusheli noma ungakamqomi ukuthi hayi umuntu wakho wawenza njani esimele njengaleso ke siyafisa ukwazi ukuthi kwakuba kanjani lapho. Ngangimane ngihleke nje ngingasho. Ngiyamkitazo sisilendi ukubuza lapha ya madoda. Yebo. Yeah. Ngangasho lutho. Wawungaphenduli. Hayi. Yeah. Okay. So ngifuna ukuzwa kuwena ke bafo ngoba indaba osilethele yona namhlanje ukuthi sizwe ukuthi kwenzakalani ngothando lwenu. So kusuka ngo2013, 2014, 2015 kuza neno ngizwile ukuthi kuhamba kwaba nama break. So siyafisa ukuzwa lapho ukuthi ibreak ibe khona nini and kwase kwenze njani kuba khona ibreak ngoba angithi namanje ubusiletha laba eningasathandani. So sifuna ukuzwa ukuthi bese kwenze njani kuba khona ibreak. Yeah njengomuntu wesilisa kushuthi kuhambe kwahamba nami ngase ngilahleka ngathola abanye. Emva kwalokho ke sasesidukelana naye ke uLondi. Nakuba ngibatholile ke labo abanye abazange babe khona enhlizweni yami okudlula yena uLondi. Ingakho manje ngithathele lithuba ukuthi ngibhalele abakanyoni TV ukuthi baphinde bangixhumanise naye ngoba after leso sikhathi sithandanile sekuphele mhlambi 2017 ila sahlukana khona ngase ngiyanyamalala ke nami. So shuthi emva kokuthi ube ne break nosisi wawubathola nabanye. Yeah. Kodwa manje kungafiki lapha ya. Kungafiki lapha yana ngoba uyena umuntu engase ngihlale naye isikhathi eside kakhulu. Yeah. Okay. Sifuna ukuzwa sisilondi ukuthi wena ke after break ubese kwaba kanjani mfethu. Sifuna ukuzwa nangawe ukuthi emva kokuthi nithathe ibreak njoba namanje kubonakele masingena noSandile ukuthi uyathuka ukuthi hawo lo muntu
bhuti. Mhlawumbe ungakaphenduli kodwa selikhona nibabaza selikhona manje kuyimanje kule gap le likhona ibabaze bese livele likhona. Cha bhuti alikho. Awu madoda singile Uhamba kwaSandile bhuti akubanga into elula kumina esimini engangikusona. wabumthanda Ngangimthanda, ngithanda nendlela ayinakekela ngayo. Ongangokuba ababuhlungu kakhulu ngoba usuku nosuku bengiyibuza ukuthi yini lengamenza yona edala ukuthi angangifoneli, angeze ukuzongibheka kodwa bengazi ukuthi ungishiyephi. ubuzamani usisuxhumana naye mhlawumbe ukumbhalela ukumfonela WhatsApp TikTok noma ikuphi ke la ongacishe uxhumane khona nomuntu. Bengizama efonini ngithi hayi mhlawumbe izongena namhlanje kodwa bekuyifanela. Bengicine ngamthula. So ungena kwakhe kungithusile ukuthi eminyakeni emingaka unyaka wonke ehambile uzoqhamuka manje usozongiqhamukela nabantu. Kuyangimangaza mina. Wena uzange waqoma awuzange washelisa ulokhu uyiqinile nje wena nje. Bhuti ngiyacabanga ukuthi isimo sami uyasibona. Ngiyasibona. Ya so bafo ngifuna ukuchecka ke ukuthi ngaphambi kokuthi ubhalele thina njengeNyoni TV kwenzakalani ikhona yini wena mhlawumbe imizamo oke wayizama ukuxhumana noLondi nanguLondi phambi kwakho. Yebo ikhona imizamo ebingiye ngayizama. Ngike ngazama ukuthi ngiyombheka eResi njengomuntu ebengimazi ukuthi ubefunda eDUT. Obefunda. Yebo. Okay. So ngifikile khona ngathola ukuthi asatholakali khona. Use Movile. Kanti futhi nekhaya lakhe ngangalazi ukuthi uhlala kephi njengoba mina ngiwumuntu ohlala le eNdwedwe. Ngiyabona. Yebo. Sasigcina ngokuhlangana kakhona eDUT ngoba ngangakwazi ukungena eResi. Yeah, so communication yini beyathi lapha yana nje nisabonana eMares. Yebo. All right. So sesilondi nangu uSandile nangu umsandi so kuthini dadewethu uwena nje inhlizweni yakho okwakho kuphawula kuthini nje na uyambona nangu sesefikile uyalichaza udaba ukuthi kwenzakalani istory sonke siyasizwa. Bhuti kuyangididisa ukuthi uSandile usengahamba athi ubengifuna kodwa ebekwazile ukuhamba isikhathi eside wamane inyamalalela. Understand noma unyamalala kwakhe ngoba wayengithanda ngesame ethi uyangithanda noma ngoba wayengidabukela yini ngoba isimo sami sasisona. So understand impela Sandile wawungithanda noma wawungidabukela ngoba lolu thando okhuluma ngalo angikholwa ukuthi umuntu omthandayo manje uhambe nje udisappear ongazi ukuthi uyephi uthi uyamthanda uthi ubumfuna ndlelani ubumfuna ndlelani mhlawumbe. Ukuphendula kulowo mbuzo ukuthi ngempela ngiyathanda yini. Ingakho namhlanje ngithathe lethuba ukuthi ngikufune ngize ngikuthole. Sandile ngibuzela nje ukuthatha iminyaka emide wena ukuthi urealize engqondweni yakho ukuthi uLondi ngiyamthanda manje sefuna ngiphindele kuyena kulesi sikhathi eside kangaka wena ungihambelile wahamba futhi wangangishiya notice. Wena ngokwakho nje mangahle kuthiwa ngiyahamba manje yonke leminyaka oyihambile wena ungangikhola ukuthi uthi uyangithanda ngendlela ongichazela ngayo. Ungangitshela ukuthi yes ngiyakuthanda. Mingaka iminyaka kushiyona? Kusukela 2017 onyamalala. Ngale ukuthi angitshele something ukuthi Londi ngiyahamba ngokhona inkinga ekhona noma khonani. Kodwa umani wahamba. Ibizwa ngokuthi uthando lonto Sandile. Iyona into ofuna ungitshela yona namhlanje leyo nto. Mfowethu, la inkinga. Yeah, ngiyamthanda. Kusuka ngo2017.
hayi isimo esifikayo kunanombani lesi. Imancane bhuti. Kahle kahle Sandile. Ubani lo mkhohlisayo? Ngothando. Ukhohlisa wena noma ukhohlisa mina? Angikhohlisi umuntu. Wayiphoka iqembu lamanga. Ngisho lokho kusenhlizweni yami. Ngiyakuthanda. Sandile. Ubiza ukuthi uthando. Yini uthando Sandile? Mfethu njengekwenzakala nje ubusibhalelile mfethu siyafisa ukwazi ukuthi yini kahlahle le ngempela ubuthi hayi asizele la kusisi mhlawumbe ngabe umshado noma ngayini ngoba kuyabonakala ukuthi there's a story behind it nesingasazi mfethu. Yebo bhuti wami into engithe anginilethelana kulondi. Kunento esingidla iminyaka nedala ukuthi ngize ngiqhele eduze kwakhe. Ulimale engozini yemoto. Kuleyo ngozi yemoto bengihleze ngimbikela nasesibhedlela mangibekela indaba ukuthi washayiswa imoto yayisiyabaleka ngangakwazi ukuyithatha inumber plate yakhe. Leyenzeke 2013. Leyenzeke 2013. So ngibe sengiqala ngamqambela amanga ngalokho. Kahle iyona lento engithe angizoyiletha phakathi kwakhe ngoba isingidla iminyaka lento and futhi ize yangenza ukuthi ngize ngiqhele eduze kwakhe isona sizathu leso esidala ukuthi ngiqhele eduze kwakhe ukuthi kahle imoto eyamshayisa kwakuyimina. Hayibo. Yebo. Wo drive imoto? Mina ngidrive imoto. Hayi ukuthi wena wafica imoto imshayisile wena wamsiza. No. Emakoti. Ngisengiyadideka. Sisi. Khona la ngingayizwa kahle. Maybe Sandile ngicela ungiqalele phansi angiswanga kahle. Awuchaza mfethu. Londi imoto eyakushayisa kwakuyimina and usesibhedlela ngiyazi ukuthi ubuka ngakulindele lokho ngangikufihlela sonke lesisikhathi. Usho ukuthi shuthi Sandile sonke lesisikhathi ubungiqambela amanga. Shuthi kwalolu uthando belwamanga. Ingoba ubungidabukela. Ingoba ubuyidabukela wena or ubudabukela mina. Noma ingoba ufuna ukufihla angazi Sandile mhlawumbe khona ozongichazela yona mhlawumbe khona isitori ozonginika sona kwakwenzakalani why ungiqambela amanga Sandile Londi into engilethela mfethu ingoba ingozi owahlangabezana nayo ngiyazi ukuthi ubongazi kwakuyimi angizwa kahle maybe indlebe sami siyagula angizwa Sandile ngithi ingozi owahlangabezana nayo kwakuyimi angizwa kahle mhlawumbe cela ungiphindele Sandile ngithi akulona iqiniso kuyiqiniso thana kulona iqiniso Sandile hayi iqiniso Sandile no thana manga Sandile uzama ukungitshela ukuthi yonke le minyaka uthi uyangithanda kanti awungithandi ingoba wazi ukuthi wena ongishayisa nemoto Sandile ungishayisa ngemoto oqambela amanga iminyaka eminingi kangaka no Sandile angizwa kahle mhlawumbe ikhonto wrong ngami ingoba ungithanda Sandile njengoba ula yebo no imanca Sandile ingoba ungithanda ngempela njengoba ulani Sandile angikuzwa shuthi wena uthama ngishayisa ngemoto weza kumina wazokunakekela uthi uyangithanda ungenzela yonke into ingoba bufihla ihlazo lakho iyona into ozama ungitshela yona lo Sandile akukho njalo pho ungangitshela ngani sonke lesisikhathi Sandile no Sandile Sandile uhlala ngami Sandile uyazi ukuthi
ubuhlungu engikubona ukuthi mngakanani. Uyazi ukuthi ukuphila le mpilo engiyiphilayo ukuthi akukho lula Sandile. Uyazi Sandile ukuthi ngihamba ngey'nduku. Hayi Sandile uqaphela abantu. Sandile udlalile ngami. Hayi Sandile uqaphela abantu. Dadewethu ihlisa umoya dadewethu. Kona udaba olubuhlungu wethu. Hayi Sandile uqaphela abantu. Ihlisa umoya dadewethu kudaba lona lubuhlungu. Anti akanomkhono ungasilethela amanzi. Sandile udaba. Daba siyaluzwa kudaba khona olubuhlungu mfowethu. Sicela sihlise umoya sisi. Hlapha singathola amanzi. Umakhono ongazama ngamanzi. Mfowethu kumakhono ongazama amanzi ekitchen. Awucheck mzethe mfethu. Checka mfethu isimo asikho. No Sandile qaphuma. Phuma Sandile no phuma. Sandile please phuma Sandile. Please no angifuni ukukhuluma no body Sandile aphuma. Sandile shothela uyasekele Sandile aphuma. Sisebesicela ukuthi uphuza amanzi ngoba siyamdinga nayo Sandile egcineni ngoba uyasiyadinga ukuzwa uvo lwakhe ukuthi yena uthini njengoba esekuvezile ukuthi wakusiza wakulekelela ungakhohlwa nalokho khona kubuhlungu siya understand sicela ukuthi ushaye nje amanzi wehlisa umoya cool down wehlisa umoya sikwazi ukudlula kule ndaba yona ibuhlungu kakhulu sozana nawe shaya nje amanzi sisi la usize bafo ishaya amanzi kancane ezokwazi ukwehlisa umoya yabo mnikeza amanzi sethu ukushaya amanzi kancane yafethu lona udaba lunzima kakhulu mfethu angifuni uqamba kodwa ke ngokuselizwile usisi shaya nje amanzi sisizwe ukuthi ayikho ni solution ngoba egcineni thina sikwenzakalana sifisa ukuphuma nesombululo usixosha kwakho namhlanje kuzoshinda bilenga nomuntu engazange ukuthi kwenzakaleni uyabona so siyacela nje ukwehlisa umoya mfowethu uyakuveza mfethu ukuthi uwe owawudrive imoto eshayisa usisi usisi uyambona usesesimene esinjani nje manje uyakhala mfowethu uthini awudlali ngosisi ngoba phela njengamanje mfethu lesi simo esikusona angifuni ukuthi sichithe isikhathi nathi mfethu bengathi siyadlala mfethu cha angidlali ngani njoba ngicele abakanyoni TV bekuyinhloso ukuthi sengifisa ukuthi ngisale sengimthatha ngimenza unkosikazi uzoshaya mfethu yebo noma kuthiwa kunjani usho njalo yebo esitheni nasebini izizathu lezo Sisilondi umfowethu uyayikhulumela uthi yena into ayicelayo njengamanje umshado kuwena uyazehlisa mfowethu kuwena uthi into asayicela kuwena mfowethu umshado kuphela siyafisa ukuzwa ukuthi wena uthini kule ndawo kubuhlungu uyazendlala uyalivuma iphutha uyaguqa uyakhothama kuwena siyafisa ukuzwa ngawe lonto ukuthi wena uthini mfowethu usho ngokuthi lento eshoyo awuthenga amehlo cha angithenga amehlo bengeke ngize ngithathe isikhathi sami ukuthi ngize nginimeme nonke ukuthi nizame ukuthi ningiphelezele ngizela ngingenayo inhloso yeah njoba kade ngimfuna nje isikhathi eside ngasadukelana ingakho ngithe angifike kuyena ngize ngimthole Sesilondi nangu mfowethu uyayikhalela kuwena ucela umshado kuwena ucela wehlisa umoya ucela umamukele ufisa nibuyelane usamthanda mfowethu Sesilondi yes ubafo uyacela ukuthi umqolele uyaveza ukuthi uye wenza lento kodwa manje ke
usefika ngephuzu lokwakha. So sifuna ukuzwa wena-ke sesibuthi uphawu lakho ukuthini. Khona kunzima kwisimo esingelula nanombani, esingehlela futhi nanombani. Inkinga yami Sandile, uzokwenza lokho ingoba ungithanda njengoba ufuna umshado noma ingoba ufuna ukuvala ubuhlungu osusebona. Sandile, nawu umbuzo mfethu. Ingoba ngikuthanda. Usisi uthi akona nokuthi ngoba mhlawumbe uzama ukugqiba noma ukuvala into ethile. Cha. Ingoba ngimthanda ngokweqiniso. Because ngihambile isikhathi eside and ngabona ukuthi la bengihlangana nabo abafiki ekutheni kulolu thando esake saba nalo naye. Ingakho ke ngithathe leli thuba ngibuyele kuyena. Ngaphendula sisi. Uyazi indlalo mfowethu kuwena, uyayithoba futhi kuwena, uyalibona iphutha kuwena, futhi uyabona ukuthi akekho umuntu wesifazane shothi obengenza lento le ayicabanga ukuthi ungayenza wena makuthi yakuthatha njengonkosikazi. Ngoba njengamanje asakhuluma indaba uMajolisana, usekhuluma indaba yokuthi ufuna ukuthatha. Ngiyakuzwa Sandile. Umbuzo wami uthi njengoba uthi ufuna ukungithatha, uyazi na ukuthi umuntu wesifazane emsini abantu kunemsebenzi esiyenzayo ezumakoti. Mina ngizoyenza kanjani njengoba senginje? Ngizokunakekela kanjani njengomuntu wesilisa ezokumuntu wesifazane? Nawu umbuzo mfethu. Njengoba kulesi simo okusona Londi, ngicathi kuzoba umthwalo wami ukuthi kube mina unakekela wena. Ngoba ngiyasazi izathu ukuthi ube kule ndlela okuyona njengamanje. So ngamanye amazwi sengidinga wena ukuthi usondele eduze wami, kube mina ozoba umsizi wakho. Okunye engakusho njengoba ukwazile ukuthi usuke kwi-wheelchair, ngisanethembo lokuthi njengoba usuhamba ngama-crushes usazophinde futhi ululame ukwazi ukuthi uphinde ukwazi ukuyihambela. Kunendlela ke sizozama ngazo ukuthi ukwazi ukuthi uphume, ukwazi ukuthi ululame uphinde ngelinye ilanga ngikubona usuhamba. Konke ke sokubeka kumdali, fanele ukwazi ukuthi nalokho fanele singakulahli ukuthi fanele sithembele uNkulunkulu. Silondi siyafisa nawe ukuzwa kusehlizweni yakho na insizwa iyazi indlala kuwena, iyayithoba kuwena. Sandile, uyabazi ubuhlungu engizosebona. Uyazi ukuthi kuko konke lokho ngijele khona kunzima kangakanani mina, and angazi nokuthi manje ngizokuchaza kanjani. Angazi noma ngikuthembe futhi kwalokho okushoyo, angazi ukuthi ngiphinde ngikuthembe. Ubafu ngoba ecela umshado awukuthembi kwakhona lokho. Ngiyasaba. Mfowethu, Londi emaphutheni engikwenzile, ngiyazi ukuthi engakwenza kwenzeka ngephutha lami. So kuzophinde kulungiswe yimi futhi. Njengoba uNkulunkulu eke waba phakathi kwethu sisahlangana okokuqala, ngicabanga ukuthi noma sesiphinda futhi njengoba siphinda sihlangana, uNkulunkulu futhi owenze leyo ndlela ukuthi siphinde sihlangane. Ngizokunika konke engifisa ukuthi nginikeze kona. Ngamanye amazwi ngizokunika okusenhlizweni, ngoba iphutha lenzeka kumina. Ingakho ngicela ukuthi uphinde unginikeze elinye ichance ukuthi siphinde sihlangane futhi. Ngifuna ukuthi ube ithemba lami. Njengoba uzoba ithemba lami, konke amaphutha engidlule kuwona ngizocela ukuthi uwadlulise enhlizweni yakho. Uphinde unginikeze elinye ithuba lokuthi ngiphinde ngibe kunye nawe.
ngiyakuthembisa zokunikeza okusenhlizweni kona ngoba kokwaphakade akusekho kunye okungali engingakusho ngicela ukuthi uphinde unginikeze lelo thuba futhi enhlizweni yakho siphinde futhi ngipholise lawo manxeba ayedalwe yimi ngiyafiselela ukuthi nginethemba lokuthi ukuhlanganiswa uNkulunkulu akusophinde kuhlukaniswe umuntu indlela esihlangane ngayo ngiyazi ukuthi ibinzima konke lokho ngikuthatha ngokuthi uNkulunkulu owenze lawo macebo ukuthi mina nawe sihlangane ngalendlela esahlangana ngayo kufanele futhi siphinde siyiphethe mina nawe ngendlela efanele. Dadewethu nangu uSandile uyabeka uyayikhalela futhi kuwena safisa ukuzwa nawe okusenhlizweni yakho ukuthi leli thuba licelayo uyalithola yini. Sandile ngizorisk ukuthi ngiphinde ngikunike elinye ithuba lokugcina njengokusho kwakho ukuthi uzobuya ngothando langempela engakusho ukuthi ngiyavuma ukuthi siphinde siqale phansi siqhubeke nothando lwethu. Suka hawu wakhabazela wahamba ivinyanga hey wakadla kwezelo mfethu ukuyibongela mfethu futhi ngathi ubonga ubusutshona kumama mfethu dlula mfethu uye kumama mfethu ngathi ngabe usudlula mfethu uye kumama uyohlala eduze kwakhe usuka madoda kwalunga hawu cha mfethu amazwi mfethu ukubonga kumama nangu mama ethi yakunika ithuba noma bekungelula. Ngizothatha lethuba ngibonge Londi ukuthi uphinde unginikeze elinye ithuba. Awu haka umuntu wakho mfowethu. Ngiyathembisa ukuthi hakanani phela. Awu mbaba. Yabashadisa manje. Isebenza kanjani lento kade? Awu haka umuntu wakho mfowethu. Awu haka umuntu wakho mfowethu nakho ke. Awu suka. Cha mfowethu uyibongele mfowethu. Kwinyoni TV kwenzakalani mfowethu? Awu ngizothatha lethuba ngibonge kwaBanyoni TV umsebenzi omuhle abangenzele wona. Nami ngishama zakhe nhleli. Nakuba bengekho lula ukuthi ngiphinde ngithole lelithuba kodwa ngenxa ukuthi babe nawo igalelo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphumelele kulolu suku. Mfethu abakhongi uyathembisa ukuthi uzobathuma abakhongi ekhaya. Mangenzeka kusasa. Siqambisa manga. Mangenzeka futhi ubukile. Ngasiqambisa manga. Mangenzeka nakusasa lokho. Uzobathuma abakhongi. Yebo. Bayeza abakhongi dadewethu. Kophendwa usuku lenjabulo dadewethu. Yebo. Lo muntu wayekunakekela kodwa vele kakade. Ya wayinakekela. Yebo. Wonke umuntu yawenza amaphutha. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje inyembezi zami izoyisula. Alright, namhlanje sifuna ukubheka indaba kamfowethu lapha uSandile umfoka Mkhize okuyena oye wasibhalela ngodaba lunguthi uyafisa ukuthi simphelezele ehambe yokhuluma noLondi wakamthembu about ke indaba yabo okube indaba ende nokuyindaba engicabanga ukuthi na umbukeli uthemo uyibuka wayibona ukuthi ijulile futhi indaba le oyibonayo ukuthi ayincane into esuke ngabo 2013 kuze kube namhlanje ku 2024. Okay, ake singene kulona udaba ke uqobo lwawo mhlambe lapha ya uSandile njengoba sekuveza manje ukuthi uye owayedrive imoto eyashayisa usisi usisi ngalo mzuzu wazi ukuthi wamsiza nje wamthatha wamhambisa esibhedlela emva kwalokho ke wamnakekela wamenzela yonke into uSandile okhomba ukuthi unesihe unomusa futhi uyakwazi ukucabangela omunye umuntu
baze baqhamuka bangena endabeni yothando noLondi nawe uyabona ukuthi lo mjida lo shuthi khona into esingayenza naye ebuka naye ama-actions ebuka nendlela enza ngakhona naku sebabona bangena othandweni bayathandana baphinda futhi bayithatha ibreak. Alright, ake singene kuyena ke usisi Londi esewumuntu olimele ewumuntu la esithi isimo sakhe asikho kahle sibucayi. So simbona ewumuntu ophansi futhi kuwumuntu onomoya owodwa kodwa futhi kungashintshi phela ukuthi umuntu nakho laphana sebexabana obengakaxabani nakho la sibona uSandile sesibhalethe njengeni TV ukuthi uyafisa ukuyokhuluma noma uyoveza ingonyoluka. Alright, bayafika bayexoxa indaba kuyavela ukuthi uthando lwabo lalu right kodwa indlela abahlangane ngayo noma ngithi uNkulunkulu unamacebo okuhlanganisa abantu bahlangana ngendlela eziningi. So bekuyindlela leyo ukuthi mayelimala lo amsize afike amnikelele ugcine kutholakala uthando egcineni kuvele neqiniso lokuthi yimina engangidrive imoto eyakushayisa. So usisi simbona lapho ke ephatheka kabi futhi nento engaphatha kabi nenombani ukuthi awusithanda sami lesi sangishayisa kodwa egcineni ubafo uyakuveza futhi ngokomoya ophansi ngoba lensizwa uyayibona ukuthi iyinsizwa ekhululekile futhi edown engenalo nolaka noma nomsindo ngisho ibeka indaba yayo ithe noma isikhuluma ngesisoka usisi wahlabeka umxhwele nokuyinto ebingahlaba nombani umuntu ozwa iside lomunye umuntu owonile uma ezehlisa ezendlala. Ngaleyo ndlela leyo ke usisi ukwazile ukubona ukuthi yazini lo muntu ngisengamnika ithuba lesibili lokuthi singakwazi ukuthi sithandane, singakwazi ukuthi senze lento esifuna ukuthi siyenze. Umfowethu kukubalulile ukuthi yena akasabona intombi nje noma umjolo kodwa usebona umfazi wakusasa, usebona umakoti wekhaya. Okunye kuyavela la ukuthi usisi Londi bekuwumuntu ofundayo obefunda lapha eDUT. So njengoba sazi ke ukuthi ke kule ndaba kuye kwavela kakhulu ukuthi ukubonana kwabo bibonana kakhulu esahlala eRes. So siyambona udadewethu ekhombisa ubuqotho nokwazi ukuthi ufunana empilweni ebuyela esikoleni kusukela ngo2015 kuze kuya ku2017 lapho khona evuka khona eyithatha ekhombisa ukuthi into ayivele eyifuna okuyimfundo uyayilangazelela futhi uyayenza noma esengasekho umuntu bebombisene naye ngokothando noma bezomduduza kuzo zonke izimo ekade abhekana nazo njengomuntu wesifazane kodwa wama waqotho wayimbokodo elwayo ethi mina I know ukuthi ngifuna ukuyapi ngifuna ukwenzani ngifuna ukuba njani futhi. So sishayela ihlombe elikhulu ke lelo ukuthi abantu besifazane abayimbokodo njengaye abathi noma kufika iwishi empilweni kodwa bese ke engakhohlwa idirection ukuthi yini ke afuna ukuyenza. Sambona ke la nomfethu uSandile yize noma ebenalo iphutha lokuthi ethandane naye usisi bese mshiya endleleni kodwa ukwazile ukuba indoda ecabangayo neqotho neyaziyo ukuthi amava namagalelo omuntu wesifazane amandla umuntu ukwazuluka wadliwa. Ukhumbulile ukuthi ukhona umuntu onamandla ongayidlala irole ethile noma ubedla irole ethile empilweni yami. So angibuyele angizehlise ngibuyele kuyena ngiyoxolisa bese ngimtshela iqiniso ngoba kuyiqiniso lokho akukhulumile nokuveza ukuthi uyindoda eyazi ukuthi ifuna ukwenza nomuntu wesifazane ngoba uthando lwamanga alisebenzi. Ukuveza nje iqiniso ukuthi mfowethu imini ngakushayisa kodwa kwakuyiphutha kwakungayona inhloso. Lokho kwekhombisile ukuthi nayo insizwa ihlakaniphile futhi iyazi ukuthi ifunani. Ngibuka ke lolu thando lwabo kuzoba uthando olungeke luze luphele noma lishabalale kalula okumlilo wamaphepha ngenxa ukuthi isisekelo noma indlela olukhandeke ngakhona lukhandeke ngendaba ejulile futhi eyehlukile nengajwayelekile esijwayele ukuyibona emhlabeni wonke jikelele. Bese sibuya lada endabeni yakhe usisi ukuthi kube lula ukuvuma ukuthi mfowethu ngiyakunikeza Sandile ithuba lokuthi singaqhubha singaphinde sithandane singaphinde siyenze into yethu. Ngicabanga ukuthi ubafo udlale irole enkulu kusisi ngalesa sikhathi esandana kulimala ngoba kuyavela ukuthi ubemnakekela
efike esibhedlela nabantu abakhona ngaphakathi ngabonesi odokotela bese benesithombe sokuthi kusho ukuthi kuyathandana noma umuntu wakhe lo o-straight uhayili bona bebengakafiki kulelo zinga lelo lomashelana besaqala ukusizana baze baqala nje bayashelana ubhizi ubhuti wenza sure ukuthi usisi uyamnekekela umgcina esendaweni efanekileyo. Ngicabanga ukuthi ke lento ingehlela noma ngabe imuphi umuntu wesifazane iyokuthi uyithole usesituation la kumele khona ukhethe ukuthi njengamanje ngikhetha lo muntu ubuyela kuyena noma khonto ayenzile noma ngibalekele noma wenzeni kodwa bese ke imisebenzi ayenzile umuntu iyabuya izovela ukuthi cha ubengisiza yena ubeveza ubuntu noma kube namanga abenawo esemvezela iqiniso kodwa ngicabanga ukuthi lokho kokumsiza kube ama-point amakhulu nasenhlizweni kaSisi ukuthi ephole ethi noma ecasuka kodwa bese khumbula ukuthi lo muntu khona into ayenze noma ayidlala njengoba sesibona ke sekuvunyelwana ukuthi njengamanje cha lobu budlelwane buyaqhubeka futhi ngathi sobona okukhulu kunalokho okuwumshado noma udwendwe. Okunye la mbukeli lapha yakusandile kumfowethu umfowethu usenalo ithemba longukuthi kuSisi kusengenzeka noma ngayini asengakwazi ukulahla phansi leza induku eqhubeke phile ezihambele njengoba wayekade emshiye sesimeni sewheelchair njengamanje usefika usewumuntu osephatha induku okusho ukuthi kukhona uguquguquko noma ushintsho olukhona. Sizwile kuSisi efaka umbuzo ethi njengoba senginje ngizoba umakoti kanjani wakho mfowethu ngoba wazi ukuthi lapha ya emendweni noma eganeni noma la ganwa khona akudlalwa iyashisa insimbi eveza umfowethu ukuthi cha mina nginalo ithemba lokuthi uNkulunkulu esemkhonzayo usazoshintsha isimo okusho ukuthi noma ngabe yini eyenzakalayo njengamanje ubafo unethemba ngomuntu wakhe that's why ezethemba futhi ukuthi uzophinde buyele kubo eyovela okuveza ukuthi ke njengamanje ufuna bekhuphukele kwesinye isigaba okuyisigaba esikhulu kakhulu sabantu ababili abasuke besothandweni. So nathi ke njengeNyoni TV kwenzakalani siyaqinisekisa kuwena mbukeli wethu ukuthi sizolandela lo daba sizobuyela futhi khona sizwe ukuthi lokhu umfowethu akuthembisile kuyenzeka yini nendlela ke isimo senhlalo sabo ukuthi sihamba kanjani kunjengoba sishiye kuyinjabulo yini ngoba sijabulile nathi uma ngabe sibashiya bejabulile sebehagana. Mbukeli lapho ngasekhaya sithokoza kakhulu ngokuthi usibekele ihlo lakho la kwiNyoni TV. Kwenzakalani makuthi nawe ufisa ukubhala ngodaba lakho silandele sifike qathatha negore ngisuke ngihamba nazo hamba lapha ku Facebook iNyoni TV, TikTok ethi Nyoni TV, ku YouTube iNyoni TV uhambe ulandele bese uchaya nje ibutton laphana usubscribe ukwazi ukulandela uthole zonke izinto uthole notification wonke umsebenzi osukungena thina iNyoni TV. Mina nguNogwaja ozikhundla umzona kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda thithi bathi magolagwala tathi ngagcoka umuntu cobo chumfala kahla noma inini noma ikuphi sifika kuwena qathatha Nyoni TV kwenzakalani.